Khulekile magumbamane omhlaba, siyakhuleka abantwana besalukwazi, umkhulu nogada lo. Siyakhuleka abantwana beNgonyama. Namhlanje ngizolekelela labantwana abathi banenkinga yesichitho noma inkinga yey'ntwala, inkinga yey'nduna, inkinga yephunga elingaqondakali, noma unengxabano phakathi kwekhaya kumbe unengxabano emsebenzini noma ebudlelwaneni bakho. Le nto isuke ibangwa isichitho-ke bakwethu. Isichitho sihlukene kaningi. Kukhona isichitho ukuthi sifakelwe ukuthi sibe ithunzi elimnyama kuwena, sidunge igazi lakho ukuze abantu bengakuzwa kahle. Le nto iqeda ugazi kuwena. Kuzoba khona isichitho esizofika kuwena sibe isimo sephunga, kube ngathi abantu uma benawe kunephunga elikhona ngathi ungawumuntu abambalekelayo kumbe usuke wena la bahlezi khona. Leso yisichitho futhi. Kuzoba nesichitho esifika kuwena ngesimo sey'ntwala, siphinde sivele kuwena ngesimo sey'nduna kumbe mhlawumbe ubukhuphe, isichitho naleso. Kuzoba khona isichitho esinamandla kakhulu esiyingozi la uma kusuke kuhlanganiswe isichitho safakwa nemimoya thizeni, imimoya yey'lwane kumbe imimoya yezipoko ukuze leso sichitho singaphumi kuwena. So uma usuke unaleso sichitho-ke bakwethu, le nduku engizoyikhipha manje ayikusizi. Kuye kufanele ukuthi uthole umelaphi akwazi ukuthi akulahle lezo poko, bese ekwazi ukuthi akukhuculule igazi, kuphume lezi y'chitho noma kusuke la mathunzi amnyama asuke esevimba impilo yakho noma enqenda izinto eziwubunhlahla kuwena. La ekhaya-ke siyasilahla isichitho esinjengaleso, siyakwazi ukuthi silahle leso sipoko siphinde sikususe isichitho maqede sikuvulele ubunhlahla kuwena egazini. Kodwa namhlanje akuyona into esizokhuluma ngayo. Namhlanje ngizoninikeza induku eningakwazi ukusithakela nani emakhaya, nalaba abangabelaphi abangenalo ulwazi oluphelele ekuthakeni induku. Kuyenzeka ukuthi uhambile wathwasa kodwa manje ulwazi lokwelapha awubange usaluthola, lwavela nje kancane kwase kuthiwa hamba uye ekhaya. Siyalekelelana-ke lapho bantwana bakwethu. Le nduku engizoyikhipha la izosiza wonke umuntu noma ngabe ubani, ngaphandle mawukuthi lesi chitho esikuxakile isichitho esihamba ney'lwane kumbe ney'poki. Uzobona ngokuthi le nduku ingakusizi, uyobe sewuhamba-ke ufuna olunye usizo kwabanye abantu noma uze kumkhulu lapha ekhaya akwazi ukuthi akulahle leso sipoko naleso silwane esenza ukuthi izichitho kuwena zingasuki. Le nduku le engiyikhipha namhlanje ingumakhuculula, iyona ekwazi ukususa iy'chitho kumuntu emzimbeni. Angikhathali ukuthi omunye umuntu uthini, angabala nezinye induku ay'balayo, kodwa lezi engizozikhipha la ziwu-foundation noma ziwu-basic ekukhipheni isichitho kumuntu. Okay, number 1 uzothola unukane. Unukane oyigxolo. Unukane umsebenzi wawo ukuthi ususe izinto ezingamathunzi neziyiphunga kuwena nalezi ezidunga igazi lakho. Unukane usebenza umsebenzi wokuthi ukline lezo zinto, uzikhuculule zonke uzilahle ngaphandle. Uzoba umnyamathi. Uzothola umnyamathi igxolo, umathunzi ey'ntaba. Umathunzi ey'ntaba uzosiza ukususa wonke amathunzi, yonke into evala ubunhlahla babo. Uma usufake umnyamathi uzophinde uthole impindamshaye ngoba uma usuke unesichitho sisuke sithunyelwe ngumuntu thizeni kuwena. Fanele naye ayizwe le nduku oyitholile. Fanele sibuyele kumnikazi waso leso sichitho leso. Kufanele sibuyele kumnikazi waso, ingakho sizofaka impindamshaye. Kusho ukuthi la sinobani, sinonukani okuyigxolo, sibe nomnyamathi igxolo, sizoba nempindamshaye impande ngoba impindamshaye iwumuntu oyintandelo, le ekhala igazi ebomvu. Ungazikhela kumbe uthenge ekhemisi komama laba abachitha impande. Le nduku bakwethu abantu bangayideleli bangayeyi, izosebenza, izoyenza lento abayifunayo. Uma usuyisebenzisile le nduku yakusiza bakwethu, sizocela ukuthi ubuye nobufakazi kwi-comment section, uthule ubufakazi kwabanye abantu ukuze nabo bakhuthazeke ukusebenzisa le nduku engiyikhipha namhlanje. Sizokhuluma ngokuzayo, sizobe sithinta impande yomsebenzi, impande yenhlahla, impande yokuvula izinto kumuntu, impande yokuvula ubunhlahla njengoba sesikhulume ngempande esusa amathunzi ney'chitho kumuntu.
Uma ukuthi uyayithanda indlela engethula ngayo ulwazi la kulolu hlelo lami njengomkhulu nogada, ngizocela ukuthi usubscribe uphinde ulike, ushare le video, usherele nabanye ukuze bakwazi ukuthi bakhulise lo mphakathi wethu noma sikhulise umndeni wethu kamkhulu nogada, ukuze sikwazi ukusabalalisa ulwazi lempande okuyilona nolwazi lwempande enamandla. Iy'mpande kamkhulu nogada-ke bakithi ayivamile ukushaya eceleni, azishayi nje eceleni nakancane ngoba anguye umuntu othanda ukuthi halamuza impande. Ngithanda ukuthi sikhulume ngayo sijule, impande siyibheke sijule. Iyona mpande-ke yokususa isichitho le, abantu abahambe badla impande. Le mpande uyidla iy'nsuku eziyisikhombisa, maqede uzobe sewungena kule engizoyikhipha kule video elandelayo, ngoba ngevidiyo elandelayo ngizokhipha impande yenhlahla, impande yokuthola umsebenzi, impande yokubuyisa ubunhlahla kumuntu. Sithe unukani, sathi impindamshaye, sathi umnyamathi. Izona mpande zethu zanamhlanje kufanele uzihlanganise okuyizona ezizolahla isichitho kuwena. Uyaphalaza, uyaqhuma, uyaphalaza, uyaqhuma, uyaphalaza, uyaqhuma kuze kuphelele lezi nsuku eziyisikhombisa. Ubuye nobufakazi noma ungithinte ku-WhatsApp ku-064 9296 32 400. Angiphinde 064 96 32 400. Uyena umkhulu nogada lo, akekho omunye. Abantu ba-WhatsApp bangangifoneli because ingcingo nenkinga yokuzibamba, kodwa WhatsApp siyakhona ukuphendula. Siyabonga.